ngibonge kakhulu indlela ophathe ngayo uhlelo. Ngibonge kuba khona kodaba ezitha amakhosi ethu. Ngibonge abaholi esinabo la, ngeke ngibabize namagama kade bebizwe, akekho ngamazi manje ukuthi bani lo. Ngibonge kakhulu abalaphi bendabuko abakanye nathi osindayo. Ngibonge abefundisi okuyibona abasilungiselela indlela yokungena lephezulu, ngoba khona abanye banezolo kakhulu. Ngibonge bonke nje abakhona bakwethu, ngoba sonke bese sike sabizwa kwathiwa khona osibanibani. Ebese ngixolisa ngoba njengoba isikhathi seze safika la, imina lo libazisele lo mhlangano. Ulibazise kanjani? Benise Swazi kufika intathakusa, bengingakwazi ukungayi eSwazini ngoba ngangimenywe mongameli isendumongameli yami. Yabo la bantu kuthiwa u-president ubuzibuza nje ukuthi into ethisha ukuthini u-president. Yayizama ukwehlisa isithunzi samakhosi, kuthiwa kuvele umuntu ozobizwa ngelinye igama nje lingaziwa ngeke nawe lisho ukuthini u-president. Mayibabu, ngiyaxolisa. Bengimenywe inkosi yamaswati, kwasho ukuthi angikwazi ukuzihlukanisa phakathi. Ngagijima ngayakhona-ke ngathi ngothi uma ngiqeda ngishiye nje kungakadliwe sathi kuyidlala ngathi no, ngijahe eGoli. Uma ngifika la ngifika sekusa manje kuba bengazange ngilale, ngabe ngiyezela nje la ngibona ngamqhuphazela bathiwa ngithi ukulala mbijana. So ngiyaxolisa kakhulu ukuthi isikhathi sanamhlanje imene ngisithuthile sazafika la. Ngikusho lokho-ke ngoba kukhona abantu abadala okufanele ukuthi bathole into edliwayo njalo. Manje uyasazi-ke uma sesihlangane kanje siyakhohlwa yilokho, sicabanga ukuthi sibasha sonke, kanti hhayi khona sebebadala bandla osokufanele ukubehla njalo nje. Angizuba mude kakhulu noma ngizosho izinto engizobe ngikhumbuza nje ukuthi sisho ukuthini nokuthi lokho kwenzekile kusho ukuthini. Ngifuna nje ningasho ukuthi awu laba bantu basiqalisise kulate no, isono sami leso, ngoba ngithe no, ngiyafisa ukuthi ngibe khona. Ngezizathu ey'balulekile mhlawumbe uzoziqapha. Angibonge-ke bandla, ngibongele nje ukuthi ukuba khona kwethu la namhlanje kuyinto ebaluleke kakhulu, ikakhulukazi sekunesikhathi singekho la eGoli kuzokhuluma. Into enhleke namhlanje akubona abaseGoli kuphela, bayiningi bakhona kodwa baqhamuka kuzo zonke indawo. Kuyinto-ke engayizivele efana nale, okufanele ukuthi sonke siyibuke ebese sithi kazi lo mkhonto sizowenza yini ube yile nto oyiyo, ngoba ngesinye isikhathi imkhonto ayifani. Khona umkhonto obuthuntu ungakwazi ukukwaza, khona kwesinye isikhathi umkhontshwana omncanyana nje ngathi noma ungikwazile ungezwakali lutho. Khona lemkhonto isika kodwa isijulu ecijile lapho-ke
okudla khona umkhonto. Ngesinye isikhathi ungathi uhamba nomkhonto kanti umuntu uphethe umkhonto uphukile kodwa uyagwaza kwebhasi kwasala ukugwazwa abantu. Sifuna umkhonto oqinile nje othe ngqi ocijile onokudla ngeke kuthiwe unokudla umkhonto kusuke kusho ukuthi-ke umkhonto lo ongena ngempela akona umkhonto omncane nje olishundlu le ungagwazi ngishithu. Ngifuna ukubonga kakhulu ucomrade wethu emkhontweni uKhehlelezi lensizwa insizwa lephakathi kweyinsizwa. Mhlawumbe uma sengikhulume kancane nje ngani ngiyofuna ukusho lapho kuyena ukuthi uyini mawubuka khona into oyibukayo la emhlabeni. Khona abanye abantu ababuka isibuko nje angasazi ukuthi sinjani ngamazi ukuthi unjani lo muntu. Abantu ke baye bazibeke obala baziwe ngezenzo. Ngisho lokhu ngoba ngisho laba esimamukela namhlanje omunye womsebenzi yabo ukusondeza abanye abantu ababaziyo. Babatshela nje iqiniso ukuthi sifuna izwe labantu abamnyama liphele esizweni sethu. Into yethu leyo singakusho lokho ngomlomo kodwa sibe singakwenzi. Siyezwana singasho ukuthi sifuna abantu sifuna u2/3 kodwa singathi si-organize noyedwa khona abanye bethu sebebuka manje abazi ukuthi umuntu sasiba-organize nesabafika bekwamanye amaqembu siyithathe simlethe ngala njani. Ngizama nje ukusho ukuthi lokhu kuwumsebenzi wethu sonke. Sase simnqoma umuntu uqala ofika athi nali lizo-organize ngilo-organizile. Uma ngase ngithi ngiyasibalwe la ukuthi bangabakebezana nomuntu angiboni khona ongaphakamisa kathi mina ngalethu uzubani bani. Ngamanye amagama isifundo lesi mhlawumbe omunye umuntu bengathi sesingaze sisiyomukela abantu bakhe bayijoyinele nje kodwa lento isho isifundo ukuthi yinto kufanele basiyenze. Uma unomngane khuluma naye ukuthi woza mngani wami. Uma unabantu osubazalile beyizingane organize ngoba ingane nazo ziyabhimba ngesinye isikhathi. Ngithi hayi baba mina ngifunani sebeke basho nje la kumina ungashi ANC abezwanga lokuthi ngathi angishiyi ngoba balaleli bahlale nje befuna into abayithanda kuphela abayilaleli yonke. Ngifuna ukubonga lensizwa lensizwa ikhuthele mhlamba abanye bayazi ikhuthele ilihamba lonke lelizwe iyakhuluma iya-organize ilento ke sikhuluma ngayo. Ubona abantu befika ubonile ukuthi bebanengangakanani angibazi njani babalanga bangaki ngatshelwa uye ukuthi bebebangaki kodwa amashumi. Ilento esifunayo ukuze sithathe izwe lobaba mkhulu ngoba uma nginothando lokuthi sithathe izwe kodwa ngingenzi lutho ekuhehena abantu ukuthi basondele kusho ukuthi ngikhona nje uyayibona nje bona nje uyayibona ubani umuntu owayazi ukuthi ngelinye la lenhlobo
your comrade ifike iy'nqwaba ifike nje ibe yinqwaba othanda phethe amaphepha ashayinile ngiyi-ANC manje andikhali mangisho njalo bathi ngumkhonto wesizwe manje ngila le nsizwa kuyenze ilethe isifundo okufanele sisifunde ukuthi uma usenhlanganweni kufanele ukuthi ukhulume nabangakabibikho enhlanganweni ukuthi beze la emkhontweni esizwe-ke kubaluleke kakhulu ayifani namanye amaqembu la kuhlale kukhulunywa ngawo ongazi ukuthi kaze ameleni maningi nje akuye ukuthi uma kuthiwa kuyovotwa manje ubabone nabo befaka into zabo nembala yabo lapha kodwa ukuthi bameleni basho ukuthini ngeke bakutshele umkhonto wesizwe uyakhuluma ukuthi umuntu omnyama akanikwe izwe lakhe eminyakeni eminingi abacindezela bakazi bathi ayisesikhathele ukumcindezela manje thathani izwe lenu akukho kuyasetshenzela futhi kufanele ukuthi uzimisele baningi abantu abamnyama abadlule emhlabeni abasemathuneni befela thina uma singakwazi ukubona lokho ukuthi sinomsebenzi omkhulu wokuthi izizukulwane zethu akube yizo ezizokhuphula amandla nokuhlonipheka nokubusa umuntu omnyama inkinga esinayo sithanda ukuthi kulungile abanye abayenze mina ngizobukela nje kodwa kusizwa wena futhi sinomlando esingawuxoxi obala nje thina abantu abamnyama ukuthi sakha umbutho oqala okuthiwa ANC eyaba ney'manga abacindezeli baholi bethu babahlalisa ejele iminyaka ngeminyaka bangena abanye bengamabhungu babuya sibaphuma sebengamakhehla behluphekela thina befela thina umuntu owaboshwa qala baba babili Ndela eqale ukwakha umbutho wesizwe obizwa kuthiwa umkhonto leli gama lithi umkhonto lisho likhulu ingakho noma ngabe ungalazi ukuthi liqhamukaphi liyakutshena nje ukuthi enye into umkhonto wawuphathwa wokhokho nobaba belwizimpi balwa nabelungu babulala inqwaba ngamanye amagama akhulunywa umkhonto uma umuntu omnyama ukwazi ungathinteki kodwa kuba sathi le nhlangano yethu mhlawumbe kuthiwani konje lamagama amakhulu democratic something bayathanda phela imfundiso nathi sesisho njalo democratic society democratic ayikho naleyo democracy ngoba mawuthi ukhuluma ngedemocracy ngabe sinayo nathi le democracy ngabe sihlupheki siyahlupheka thina sinayo idemocracy kodwa siyesicaba ukuthi sinayo obhuti nje nosisi abakwazi ukupitiza ayo masebepitiza la
This is a democratic country. What's wrong with you? Hey, guys, democratic is thina ke sithi umkhondo wesizwe. Uyabona uma ususho njalo khuluma ngesikhala, khuluma ngesizwe. Ithi ke lapho ingakho nje uyazizela. Baze bayishola bomkhondo bathi asimene asirecruit siyazizela. Ngoba ikhuluma ngathi ke thina abantu abamnyama. Uma ungayizwa kusho ukuthi udukile. Ufana nalabantu abangazi ukuthi umkhondo yini. Noma ngabe ubiza ngokuthi ilirumo lasijaba. Uyalizwa ukuthi kuthini? Ilirumo lasijaba. Umkhondo wesizwe ithi lapho. Ungenza kanjani ujoin enye into ongazi ukuthi yini? Okuthiwa i-democratic society something. Impela nawe nje kumele uhlale nje kuze kushonela ngabuso ukuthi ngiyakuhlela ngedemocracy. My babu ebuhlungu lensizwa le elethe ama-comrade namhlanje kuzokwandisa labantu okufanele bavote sithole izwe lethu. Waba ngokuqala ngemva kuba kube khona isimemezelo sokumema abantu endlini yakhe ukuthi asisondeleni nale kusasa lethu. I'm sure bazokukhumbula ababekhona wawubizele kwenye indawo lapha ngaseThekwini okuthiwa kuseVerele. Wabonisa ukuzwa kwakhe nokubona kwakhe nokukhuthala kwakhe ukuthi nali ikusasa lendlu emnyama. Khona abaningi abathi wenzani ke manje bamsho ngamagama. Sinaleso sifo sokuthi umuntu manje into enhle thina bese simpha amagama. Akazange akhathala hayi ukuthi wayengeza ukuthi bathini. Wayegcwele bemtshela ukuthi awu ukhetheleza into nale. Sahamba indawo eziningi naye sisebenza. Washo wathi no, ngeke mina ngikhathalise ukukhuluma kwabantu. Yazi ukuthi ufuna ukwenzani. Ngemva kwalokho umthole kulo lonke lelizwe. Lonke lelizwe akhola ngamthola khona. Noma ngabe useKapa ukhona. Yonke indawo ekhuluma nabantu. Wayesethi ke ngoba naye kuyinyanga akakhulume nozakwabo. Kanti futhi umfundisi ukholiwe. Ngiyibona le mixture yokuhlangana. Uyayibona? Because asixabene. Abelungu abafunda ukuthi abasifundisa ukuthi kufanele baseyane nje. Akusho ukuthi uma uyinyanga awusomuntu. Akusho ukuthi uma umfundisi awusomuntu. Siyinto eyodwa. Enye isizathu yabangela ukuthi sihlukaniswe kuthiwe uyikholwa wena uyongena ezulwini. Wena ngoba umhede uyosha emlilweni. Yekho ayingekho akuyona into ephuma kithi thina abantu abamnyama leyo. Yafika nabafiki. Ngoba befisa ukuthi siyeke izinto zethu sinake izinto zabo. Yasingenake leyo nto yazangena emkantseni hayi nje emzimbeni noma egazini. Emkantseni siyayiqithamba ngena ngaphakathi. Kufuneka sizondane nje thina. Abantu bakithi sebefikele lapha bathi khona asikuyeke lokho asihlanganeni hlangana indlu emnyama.
hlupheka nje ngoba nakho ilanga selishonile nami ngishilo ukuthi kufanele ukuthi abantu abadala sebelambile mhlambe nami ngoba sengimdadlana nje nilamba lambile lo mzabalazo esuphetheyo manje kuyoba enye into uma ungaphinda uqhamuke ngendlela ngiyacabanga ukuthi lo ogcina ngoba manje sesiyakwazi ukuxoxa nokubonana nokubona ukuthi kubalulekile ukuthi sihlangane sibumbane sibe imbumba ukuze sivikele indlu emnyama because akekho sivikele asizondi umuntu thina abantu abamnyama sikwazi kahle lokho sinomusa ingakho nabafika bezohlala la azange sithi ungahlali sathi hlalani nibe kanye nathi kodwa kwasekwazi ukuthi bayeqake manje sebeziphuca ukuphila kwethu kufanele sikuvikele ukuphila kwethu ngijabula kakhulu ke bengithi nje kuleli phuzu angcome lensizwa eyenze into eyisibonele kufanele basiyibonele sizonke ngesizulu sasiye sithi ayikho insizwa engaqomi intombi engazange yeshela ayiqomi intombi engazange yeshela kusuke lethi futhi ngiyakubona ngihle kanjani ngithanda Nkosi yami awukazi ukuzwe lo abakaze babe khona balethwe ilesimo esikhona sabelungu yebo ngiyakuphikisa uthi umlungu uyancana nje ukuthi sorry I love you yona asikusho lokho ukuthi awuzuza intombi isho njalo intombi ngesintu iyephuka iphukela insizwa ayitsheni ivele iyephukela ngamanye amagama kunendlela uthi noma uhamba uthi awuyangiphuka kangaka le ntombi awukazi uyizwe eshela ithi sorry I love you wewethu ayikho leyo nto uyakutenda because thina sinesimilo lesi esingasekho lesi esingasasekho safakwa abacindezeli ukuthi sizondane sibulalane senze konke nje ngifisa ukuthi uma uyithi uyithande usithande nje wazi ukuthi imlo ube nomusa ungabe nolaka ube nesihe unganjani yithi ke la uyabona ngenkathi kusaphethe amakhosi wayengekho umuntu obulala omunye umuntu kungonakele lutho wayengekho umuntu otshontshayo yayingekho amadoda abamba abantu besifazane bababhudukeze engekho wawuhamba ebusuku kuze kuse uma uhlangana nomuntu ujabule ukuthi awu sengizwa ilwana ngeke sangithola namhlanje bakutshena kahle abantu ukuthi uma kuza umuntu baleka kahle ngoba akazi noma isigebengweni ngoba izoselo nakala sifuna ukubuyela lapha lento le okwathi kukhona abantu abaho president yayisusa amakhosi uzana ukulasha umuntu okuzothiwa ozobekwa kuthiwe uyena ophethe bonke abantu ngisho isilima makuthiwa hayi winile sezoziphatha engaziniksi abanikazi bokuphatha abantu amakhosi bendawo benziwa nje izinto engekho nje
khona ngegama lokho okuthe ukuhamba kwesikhathi kwakhipha isithunzi ngisho emakhosini ngoba athukwa belungu. uMantshi ufuna inkosi mayihlangana naye ikhumula isigqoko ithi Nkosi, isho umuntu ofunda umthetho kuphela ongazinisi kodwa imbize ngenkosi yena eyinkosi. Abelungu ababenza lokho kufuneka sibuyele esikhundleni sethu. Asingayithathi kancane leyo nto sithi hayi abanye abantu nje eyethu sonke. Kufanele sizikhulule njengoba umkhonto ubusukhona sase siba khona okhethweni. Babonile ukuthi salithatha izwe bantshontsha ilokhuzana amandla ethu lokho sasikhethile sithi yithi la bakhetha nje yonke into basidlakaza. Inkohlakalo-ke abantu abaphila inkohlakalo lapho abangafani nathi. Asikwazi ukuyekela leyo nto iziphinde kwesibili. Namanje icala lisaqhubeka ngoba bazama ukuchitha isikhathi ukuthi icala lingathethwa ngoba lizobehlula ngoba sakuyini. Akufanele-ke siyikhohlise ukuthi hayi Nkosi yami uNkulunkulu akasithandi. uNkulunkulu yilokho asithanda nje akazange asithande. Yitho kufanele ukuthi sithi senzani manje. Lesenzo esenziwa lensizwa iyabonisa ukuthi uma induku ungenazo hamba uzigawule ehlathini ube nazo. Awazi ukuthi ukushaya kodwa uphethe induku kodwa induku nansi ehlathini. Ingayizivele ukuthi kuze abantu abaningi esikhathi esisodwa bathi siyajoyina ngoba ukhulumile nathi njengensizwa eshela intombi. Ngeke intombi kushele ngoba uvele kufuka ibuke nje. Mosuqeda ukubuza uhambe ekhaya uthi ngibonile. Kufanele ukuthi mntanethu ngiyakuthanda. Ngikuthanda impela ngifuna uyophekela ugogo. Ngifuna uphekela umama ekhaya. Akuze ukuthi uyakhuluma nje. Khuluma indaba ezwakalayo. Mawufika uma nje omunye ageza abe mhle bese kufika emapheko entombi. Intombi yamangala ukuthi kwenzani uyahlangana. Uyayibona into engisho? Ake ngisho nje into ehlekisayo. Kulaba abantu njengoba njengathi nje la sigcwele nabanye. Ungathola ukuthi kukhona kulokho ajoyina akazajoyine ngisho akazajoyinise ngisho ingane. Kodwa ukhona akakwazi nokuthi nje uwiphi part manje umdala ukuphathini joyina le yami into elula kangako ayikhona kodwa ukhona naye uhamba nathi kodwa awukakaze noyedwa umuntu lo uyafana nesishimane lo sikhona phela nazishima sihamba nazo. Uzobona ngesinye isikhathi mayibona ukuthi lo sisi lo uzokuthiwa hey umbambe kakani because akakwazanga ukukhuluma. Uma singazazi thina siyiqhenye ngokuthina siyohlupheka njalo nje siyoze sithi noma sifika le phezulu sijeziswe kuthiwa wakwenzani. Yonke leminyaka uzobe ikhehla nje uzobe isalukazi nje wakwenzani dololo. Into okufanele basazi ukuthi sithathelwe yona thina sasithathelwa isithunzi sethu nomhlaba wethu neyonke nje into. Ngizokhumbula ngifisa nje ukusho lokho ngoba isikhathi asisincane sincane whatever. Ngenkathi umkhonto wesizwe uvela
uqhamuka ukuthi uzomela isizwe esimnyama. Kunezinto esazisho ikakhulukazi ngenkathi sikhankasa esingakwazi ukushoko uma kungakhankaswa, ngoba uma kungasakhankaswa akufani nangenkathi kukhankaswa. Funa nizwe kahle lento. Ngenkathi sithi ngeke abelungu baqhubeke basiphathe, sifuna ukulithatha izwe lethu siziphathele lona. Sasho izinto eziningi okwakufanele ukuthi umuntu omnyama ayizwisisise abe sekwazi ukutshela nabanye. Sathi amakhosi aphucwa ukuphatha izwe, ibona abanikazi bezwe, ibona futhi abalwa izinto kuqala bevikela izwe, ngoba babe namandla abantu bebalalela uma bebathuma ukuthi enzani lokhu nalokhu. Abelungu basebethi amakhosi awayekiswe ukuphatha izwe, izwe aliphathwe abelungu okuthiwa bafunde umthetho omantshi, kube yibona abatshena amakhosi, babewaphoqa kangangokuthi babewaphoqa nokuthi uma kuhlangana nephoyisa okanye imantshi ihamba ngehashi, kuthiwe wena noma uyinkosi kufanele ukuthi ukhulele ukuthi Nkosi khumula isigqoko. Umantshi aqeqesela ngehashi adlule. Uthi uma kukhona into eyonile eyonakele kube uyena okubiza azothetha icala ugwebe bakha namajele. Bamenza ukuthi umuntu omnyama oyinkosi asabe ijaji, ngoba ijaji linamaphoyisa, linomantshi, linakho konke yejele sesatshiswa. Ingakho-ke bathi uma sisusa amakhosi ubani sizothi uyena onamandla. Kulapho kuqhamuka khona lo muntu okuthiwa upresident. Igama elingasho lutho, ngoba ngisho iziphukuphuku siba upresident. Phukuphuku zangempela eyikwazi ukufihla imali elokhuzeni. Ngikhuluma iqiniso uthi kithina sonke njengoba sekukhona umuntu wakwafihla imali yakhe uMantalanzi ngangizwa ngendaba leyo. Umuntu okuqala ngimbone ngosini umuntu obekuthiwa president. Akunjalo? Akusho mina, kusho izenzo, ngoba phela kona manganqama yatholakala imali eMantalanzini, icala namanje alikathethwa. Kodwa umuntu otholakale exosha uswidi nje bosho izandla nenyama. Uyabona ke isithunzi somuntu omnyama sasuswa kanjalo. Ngisafisa kuphela ngoba ngihamba ngala neyiqhiqhiqhi neyifundiso noma zikhona nangala, akangitshela omunye ukuthi lento kuthiwe upresident isho ukuthini. Yayichaza ukuthini to president ozophatha izwe lonke eqhamukaphi. Kwaphela khona amakhosi ey'gaba ehlukene, khona oking, khona amakhosi, khona iy'nduna. Yilezi ukuthi kuyekwe konke lokho kuthiwe kufuneka upresident noma ubani nje okhethwe yiningi, umuntu ongenasihe. Uma if uthatha amakhosi, abantu abaxabisile ayabathanda, ayabahlonipha.
ayabasiza enza ukuthi kungabi khona ubugebengu. Indlela yethu leyo yokuphatha izwe nokuphatha ngoba izwe usho yonke into ekhona umuntu nezilwane nomhlaba wonke sayiphuthwa. Wayesingayifuna ukuthi siyibuyisele kithi kube yithi sizothi amakhosi akube yiwona azoba nezwi ukuthi umhlaba sizowuphatha kanjani, abantu sizobaphatha kanjani. Ngoba kufuneka kubona abantu sizobondla kanjani. Isikhathi sethu wayengekho umuntu olamba zafa. Namhlanje baningi ababulawa indlala. Kulento okuthiwa umongameli. Ungamele thina sonke, usengamele lento wena. Ngisho ukuthi nesizukulwane esizayo kufanele sazi ukuthi asibuyisele into yethu endaweni yayo. Kube yithina esiphethe izwe, kube yithina esiphethe umcebo wethu, kube yithina esinemncele yethu esiyaziyo thina. Uma sesiyeke ukukhankasa kwase kuba khona abantu abathi hawu uyabona sebawakhohliwe amakhosi abasasho lutho ngawo manje. Angithi besilungiselela njengoba sasisho nje namanje silungiselela kakhulu ukuthi uma kufika isikhathi sokhetho sifuna ukulithatha izwe senze lento esishoyo. Kube khona indlu yokunkana phezulu, kube khona indlu yamakhosi ebese amakhosi nathi ke thina abantu right sithi ke njengoba sesiphethe izwe laba abazokhethwa ukuthi baye eParliament abangaziphathi abaphathwe yithi siholwa amakhosi. Bangasuki la bathi mabenikezwe amandla seParliament. Angisho kuwe mfana kithi. Khuluma nje iqiniso njengoba linjalo. Uma sebese eParliament bacabanga ukuthi bona sebephethe izwe, sebephethe yonke into. Kufanele ukuthi kube yithi thina bantu banikazi bezwe esikhuluma namakhosi. Amakhosi abese ethi esenhlangene no king sebeshilo bakuxoxa nathi lapha kuhlala khona amakhosi sivumelane ebese sithatha izivumelwano zethu siyozinika baseParliament ukuthi sizosiza ke nisiphathele lokho nalokho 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 ngalendlela nalendlela nalendlela. Yithi phela abaphethizo ake ngitshene nje into engayijwayele. Kuhlale kuthiwe kunento lapha imali kahulumeni, imali eqhamuka njalo uhulumeni kufanele ayisebenzise. Angithi kodwa sihlezi lapha nje akekho ngathi usake wanqanda bonakala kudliwe imali yethu. Ngoba sikho ndawo sibhalwe ndawo. Kunensizwa lapha eIndia yaseThekwini bekuthiwa ubani konje igama layo sandishona nje. Pravin Gordhan. Wathengisa amabhanoyi ethu, wathengisa yonke inhlobo yento. Wayipha abelungu ukuthi babe nenkampani ezinkulu bethengisa izinto zethu. Abantu bakahulumeni baphathele thina. Kodwa thina asinaki lokho. Sifuna ukuqeda lokho. Kube yithi esiphethe, yithi esishaya umthetho. Amakhosi awabuyele esikhundleni sabo sithunzi.
Asisho ukuthi ngalokho akuphela uhulumeni no. Ukuze wonke umuntu ahloniphe, kufanele inhlonipho iqhamuke phezulu njengoba yayinjalo ekuqaleni. Ngizokhumbula ngagxilanga la ngenkathi sisayishwa namanje leyo siqhamuka siwumkhonto sathi laba esikhuluma ngabo namhlanje njengoba befike ngobuningi abalaphi bemvelo sathi soyivala lento yokuthi banganikezwa ithuba nendlela yokuthi bazosebenza kanjani. Into abalapha ngayo eyayilapho khona namhlanje sasilapha kungashiyo ukuthi ayikho ayisho lutho. Sathi kuzokuphela ukuthi inyanga ezinye zibonakala zihleli emgwaqweni, sihleli phansi namakhambi sithengisa. Uma bethengisa, why bangakheli izinto nabo nendawo lapha bazothengisela khona ephucukile, bangahlali lokhu sibakhele indawo khona into okuthiwa ama-chemist yabelungu, kube khona ama-chemist abantu abamnyama. Ngoba nabo balapha abantu. Why kithina ngoba kodokotela bethu laba abamnyama esibaziyo abaselaphayo mase siphethe siwuhulumeni asibakhulumeli sibona kuyafana nje sesithathe ilokuzana indlela yabelungu sesiyenze yethu. Sifuna ukuthi uma inyanga iphuma yokha imithi igcobe ilungise elaphathina ngayo, singesabi futhi ukuthatha lo muthi ngoba kukhona abanye ofika ohamba ebusuku kuphela mayofuna imithi ngoba kafuna ukubona, ngoba kaphethe lo muthi kadokotela kodwa yalapha nalethu. Ama-policies ethu aphe lapho ngamanye amagama inqubomgomo zethu noma kumnyama noma kubomvu sifuna obaba noma nababhulayo banikezwe ithuba eligcwele Jesu, bangahlekwa, bangabukelwa phansi, bahlonishwe. Baningi ngaba sebevusa abantu sebehambile bathathe thethu bese begaya ngale bayenze uqiniseke kakhulu bayifake entweni esingazi ukuthi isifika lapho nathi wabelungu lo bawukhela bekuhlangane nomdokotela omnyama ophuma eLondon wakhulela ngapha okwakusuke khona igqila kakhulu. Wathi kimi yonke le mithi oyibona la iyakhuluma iyalapha, abelungu ukuthi bona bayithatha bayigaye ebese bethi lo muthi sengathi waqhamuka le indilozi nowakhwaza indilozi kanti wakhiwe khona. In any case into esiyisho sithi asikahlehli ezintweni esizishoyo sokuthi inkululeko izosho ukuthini kithina na. Ingakho ngijabula nje namhlanje ukuthi abalaphi bemvelo banathi senza into ebaluleke kabi ukuthi kube khona ukuhlangana, sibumbane, sithuthukise izinto zethu ezazithina. Ingakho nje sijabula masibona abefundisi abamnyama bekanye nenyanga ngoba kuhlukana lapho asixabene baphilisa lapho, abefundisi bayathandazela bayaphilisa lapho, sonke simnyama
yini kenza ukuthi sehlukane. Enye into kufanele basiyeke ukuthi uma usendaweni whether inyanga noma ubani noma political usubona ukuthi mina ngcono kunabo bonke abantu. Siyafana sonke, inyawo zimbili, amehlo mabili, amakhala mabili, neminwe ngaphandle kokuba uthe ukuthi xoxo you 55 ngaphandle kokhona oyimilele nje ngoba wawufuna na kuzoba khona ngedusi nenyawo. In other words, ngizama ukuthi lokho kwenzeka namhlanje kimina akube isifungo nento ebonakalayo ukuthi hey indlu emnyama iyahlangana manje siyezwana. Asingabukelani phansi ngoba nalo ngisho uhlala nalo nomphefumulo elawuphila. Ngamanye amagama uma umuntu uhlangana nohlala luphukudla ulunge mthathe njengomuntu naye njengesilwane. Abaqindezeli bethu babulala abantu bethu abaningi because babethi sithenga ngenkathi ukuthenga igqila bakuthenge kube into yabo njengesicathulo wenza umathanda mayefuna ukubulala kubulala. Akekho umuntu ozothi kusasa umbulaleleni umuntu. Ngamanye amagama lento esihlangene ngayo namhlanje ufuna sazi kahle ukuthi isho likhulu. Asingasho ukuthi ngoba abelungu baye basixhopha nje sangabona bathatha amavoti ethu ngoba bephethe lezi zinto noma ke sazi ukuthi basirobha sinobuqiniso. Asazi kahle ukuthi into ethu esiyenza manje silwa impi yokugcina ephethwe umkhonto wesizwe kumuntu omnyama kufanele abuyele endaweni yakhe. Akufanele sithi sibaningi sibangaka sithi sifundile sibangaka uma indoni ngathi indoni abazindoni bazothi awusimnandi kangaka. Akufanele sizinikezele thina at this time ukuthi umcebo wase South Africa wabelungu babe thathelwa ngoba umcebo wethu yini singayikhuluma leyo ndaba ukuthi why thina nje emnyama singenawo amasima ezithabathaba kodwa belungu banayo. Asilwe nabo sibuza umbuzo nje oclear ngisho uNkulunkulu akuphasisa 100% uma lo mbuzo ubuzele buza umbuzo wangempela. Ngamanye amagama asingasho ukuthi lo mcebo wabelungu bafika nawo bafika bephethe nemthwalo abazali into efuna ukuxoxa into ke engathi asiyiboni kahle uma sike sawini ngoba manje sathola igatsha lokubambelela lokuthi okhethweni uma nibaningi inina eniyemphathe yithi ke laba manje kufanele siqhawekele lapho ebese sithi umhlaba wethu athi umuntu nonomhlaba wami lokuthi wawufuna uthwele ngani sibabuza impela wawuthwele ngayiphi inqondo waphela sasihlezi la angithi naqala izimpi nasikwala izimpi bafa abantu abaningi uyazi ukuthi baphethe ngisho umcebo lo usolwandle uma kulolu lwandle kuyilo lokuthola se-South Africa into elapha yaphansi eyethu kufanele siyabe kabusha hayi ukuthi sobancinci asifuna kube khona umuntu ozolamba felela no sokunika nje ukudla kodwa hayi bathatha ukudla la
bakuthumele kwaba kubo bayodla basuthe thina sibe silambile. Akufanele sikuvumele lo sindle emnyama. Sikuvumelela. Ilula ke manje into yokwenza ngoba baze kwafika lapho kuthiwa sikhulekile khona lapho kuthiwa nathi sesiyaliphathizwa ngebhadi laseliphathwa abantu engafuni ukubabiza ngamanye amagama ngoba amagama ethathanda ukuhlala kodwa baliphethe abantu bakithi kodwa baliphathela belungu. Uyabona nje eParliamente ngoba nangu baba labaseParliamente lo la mfaba ephela ukuba seParliamente kukhona lokho bakududume siwazi umuntu waseParliamente bebexoxa udaba lwemali into engafanele nokuxoxa ukuthi xoxwe yaxoxwa kwaze kwaxabana mlungu baxabana umuntu abahlangene abasezwani manje bebanga imali ngoba imali into enkulu. Kuthiwa nje leli qembu eliphethe labamhlophe selithatha isinqumo sokuthi lizolishiya leli qembu elimnyama bekade bena kubangwa le mali ngenhlanhla bese kukhona umkhonto wesizwe oshaya phansi wathi ngeke impela kuphushula imali ngendlela enje. Uyabona nje bengebaningi kodwa sesiyawenza umehluko. Awubheke uma singasihlangane sonke. Ngike ngathandaza ngelinye ilanga ngicela ukuthi ungamzuka nokufika ukhetho oluzwayo sengathi bonke abantu bangavumelana ukuthi naba nama-political party nayo yonke into ukuthi nje once in the history esivote sonke. Emva kwalokho umuntu kwesengayibuyela ephathini yakhe sesilithathile izwi ngoba kubalulekile kusithatha. Lokhu kwesikwenza manje esihlangana ngakho kubonisa ngokusobala ukuthi ikusasa lethu seliseduze. Ningayekike ukuba kwenza abantu ukuthi sondelana emkhondweni wesizwe ngoba kuyikhambi lokuqala lokugcina. Ngale kwalokho sesiyohlupheka unomphela. Yithi asi-organizeni ngamanye amagama sisondeze abantu ngala. Ongafuni ukujoyina umkhonto akukhiqica kodwa akavotele umkhonto kuze sibuyise izwe lethu. Ngiyajabula nje ngoba silitholile ithuba kanje, anginabe ngisaqhuba kakhulu ngoba ilanga naliseliyashona. Ngijabulela ukuthi indlu emnyama iyakhula ekuboneni ukuthi kufanele silithathe izwe lethu. Ngifuna ke thina esesila siyenze okuphambene. Ngingathi uma ngila ngicabanga ukuthi mina ngihlakaniphe kakhulu ngifuna kube yimina engenza lokhuya. Singabangi ikhundla kungekho sizathu esikhundleni sokubanga ukubusa nababesicindezela. Sichitha isikhathi esikhulu sikhuluma siphuza sigogosa ubani bangakalunganga ubani silima no akusilima. Ngisho laba bakuthiwa bayahlala kufanele bayovota. Ngeke ukuthi ngoba uvoti lohlanga emncane sifuna lonke ivoti lasithola sicwale sithi swini. Siyeke ukuthi sesihlangane kanje ebese siqala ukuba sibe nezinto phakathi kwethu ngoba kwenza lokho abantu omnyama uthi lesi sikhundla sifanele mina simfanele usibani bani useyeke udaba esihamba ngalo. Yabona ke abalaphi bendabuko
nezangoma kubalulekile ukuthi esizokwenza manje kube into eyisibonelo sokuthi indlela emnyama ihlangene. Sazi ukuthi akekho ozomeceleni ukuthi mina hayi ngeke ngenze lutho. Ivoti lomuntu oyedwa ngokumthethwa namhlanje ivoti elibaluleke kakhulu ngene kwamaningi. Kukhona abantu kule minyaka edlule ebese bengasavoti ngisho ukuvota bebedubile. Ukuzibulala kakhulu ke lokho. Esikhundleni sokuba si-organize ukuthi asiqoqe sibe ndawonye ukuze sikwazi ukulubusa izwe lethu. Ngifuna ukubonga kakhulu ke bakwethu. Ngibonge amakhosi, ngibonge izangoma, ngibonge inyanga, ngibonge wonke umuntu bese ngibonga lo mfana uKhehlelezi. Khehlelezi insizwa nje phakathi kwensizwa kodwa ukhuthele, uyasebenza futhi uyakhuluma futhi akabanaka abamgxekayo. Vele uzokunakela umuntu ekugxeka ngoba ke umuntu okunaka into ogxekayo usho ukuthi lo muntu umbona ukuthi welele. Ngesinye isikhathi ngangitshela omunye umuntu nje sibange enye into ethile nengisho ukuthi yayisho ukuthi ngathi uyabona uma kusho ukuthi ukufunda kwenza ube nje kungcono njengoba ngiyanga esikoleni mina. Ngijabulela kabi ngoba angifanele ibulungu, angincenge iprofessor, angincenge ibaba. Ngaso sonke isikhathi kufanele umhloniphe umuntu, umdeleli. Abanye uyathi esenhlanganweni nomunye baxabana afisa ukuthi uyamxosha unciphisa i-membership akaboni. Uyabona uma ulwa impi njengoba silwe impi awukwazi ukunciphisa ibandla lakho ngalo. Kusho ukuthi kubonakalisa ukuthi inhlakanipho yakho ibheke phansi, ikhanda libheke phansi. Ucabanga ngenye indlela wena thithi siyale wena uphupha ngena emgodini. Akukho ukuthi ngoba mhlamba nizwana usumzonda umuntu uzibuyele enyangeni. Waphela sikhona ukuthi angazi noma iqiniso yini. Khona bathi mawuye khona enyangeni uthi lo kufanele ngimsuse. Unciphisa impi yakho. Akufanele ukuthi masisemkhontweni wesizwe ebese sizwa amahemheli ukuthi kuyaxatshana ngala, kubanga imali la, kubanga ikhundla la. Kanti sajoyinela ukubanga imali nezikhundla ngoba sijoyinele ukukhulula indle emnyama. Yini esixaka kuba siqhube mombo uyakuhlupha lento uzokwakusuka uyohlala ngale. Hluka nje naye. Ukunoma lokhu umlandele phela umkhokhobele nasebusuku. Ufuna ukubona ukuthi ulalaphi. Nenze njalo phela ngesinye isikhathi. Bonga kakhulu bandla. Namhlanje semukela amalungu umkhonto wesizwe phakathi aphuma endaweni ebaluleke kakhulu phakathi kwabantu bakithi, abalaphi abakhulu. Siyanibonga, siyanemukela. Seninathi manje sesizoba sonke. Ake nisizele nifune nabanye. Nazi nje ukuthi elamanqamu kulolu khetho elizayo. Elamanqamu siyalithatha izwi.
ngifuna unibonge nonke ngiyazi ukuthi nihlalile ngalonke kodwa kube kuhle sahlangana ngifuna ukucela ukuthi kungabi lokho kokuqala okugcina ukhethelezi ufuna buye nabangaphekwa lapha kusasa nabanye abalethe letha noma umunye umuntu ungenxeni noma babili noma bathathu noma bayimiliyoni letha usiza isizwe simnyama akekho uyosisiza siyosisiza thina ngibonga kakhulu-ke kubo bonke abakhona la ngingaliyeke liphuzu elibalulekile musani ukubanga seningaphakathi enhlanganweni abantu babanga bafuna ukunqamulana amakhanda kwenzelwani lokho ngoba phela senzela unqoba izitha zethu ukuze isizukulwane sethu sikhule yini abantu thola ukuthi abasazondani webabo sekufanele ukuthi manje sibaqhathile siyezwana ayikho futhi indaba exoxwa engapheli abantu abaxoxa indaba ongapheli okwazi ukuthi uchubu lodwa lo awukwazi ukuthi sesihlangene siba ngako singakwazi ukuphuma nekhambi solution ngelinye ilanga siyixoxa ukuthi abantu abanjalo basuke benjani ngoba sesinesikhashana sikhona emhlabeni siyazi kodwa-ke ngoba yithi ngibona ukuthi yonke into sizokwazi ukuthi sizophinde ngale masinokuhlakanipha kwethu sikwenza okwamanje ukuthatha umbuso wethu besezandleni zethu iyona nto esemqoka leyo awukuba bengizenzela bengingathi wonke umuntu la uzofana nengilozi after this fana nengilozi umshene wami umshene wami webaba umshene wami webaba umshene wami webaba umshini
Abantu abaningi mhlawumbe abamazi ngoba iningi lethu nesikhathi sesimazeli njena nje akakathi nje ukuzwakalisa inemeza ukuthi akhale ngoba uye ukuhluphe ukubonile awukancane nje ngombaba ifasofaso. Sanibona ngaphakathi. Umiri Jabani mina. Sisikade la lokushabela. Indajabani. Hey. Mina ngezwe abantu babuza ukukhona la. Ngisebenza la eHome yogogo. Sengimdala manje 65 years ngabo. Sengipension. Ubhuti wami uNindajabani yilaba nobabuza ngabo exile le G5. So dam wathi maye lo betrainer enabo Solomon Mahlangu babethi lo betshala amabhuku domane ephunda kanayo yenzi yakwazi lo and after lo dam bathi bana bambulitsotsobe amabhuku lapha eyethi athi I'm just now the time of NC bebe underground future yethu. Okay, after lo ulinda lasekhaya amabhuku ethu lo wayefunga ubhuti wami la eshawela kamabuza but ubhuti wami utrainiwe from an exile eTanzania. Ubhuti wami wabulala amabhunu ephepini bebethi ayi-3 kanti ubulala amabhunu ayi-12 amabhunu adubula umntwana wa-9 years ekhanda walapho kamabuza. After lokho ubhuti wami wazishane hand grenade wazibulala kakhulu wazithika khona ukuthi afile i-secret ye-ANC. Yes, after lokho amathambo kabhuti wami isidumo zami sasithola abazali bami besaphila. After lokho babaqala ukugula bagula ngaba phezulu sithi sifuna ukuthi ubhuti lokho ithambo lakhe azange sayithola i-answer until mina
makuvula i-TRC ngagijima ku-TRC lapha eregina muntu senzile labazali bami right now ngenxa kamfotofi noma ubhuda kafelanga ku-exile ufele la eregina muntu sicela ithambo lakho sibeke ilitshe ngayila impi ku-TRC until size sifamba ukuthi ubhuda kungcwatshone la evalweni umama mele esaphila leso sikhathi wathi okay amathambo ayo-exile i-ANC okay bezothi ubhuda mukutholakele bezana ngobuningi babo bazomnceda ekhaya vele besingenamali bengenalutho ekhaya okay wa-exile ubhuda wami wangcwatshwa basithembisa kwasiphiwe nyanda bashiya amakhadi bashiya yomkido because usiphiwe nyanda wayekhona kabhuda wami lo namhlanje wakhona ukuthi asincede ekhaya from lapho basipha amakhadi basibafonela every time ngathi sengiyabadina bathi semithingini ngihambile to-the house ngihambile angadlala befayethikaaa sengizemdala namhlanje yes anginapromisa left and right okubuhlungu sengingabe yonke ifamily lami basho ngilokhu ngilazibona sekhaya bengimgcwaba ngoDisemba sengiselenyiwami into esiyitshelele u-ANC again because ngeyi-6 kajama ngokwezikhubuzo zaslovu ngokubhutama ukubandile ngaphaya bathi sabatshela abantwana bathi okay sigenyana ngaboslobo ngabobhutweni bathi asikwazi ukuthi sivalele ngaphandle uba ulila he-was a hero ngathi is-a-hero into esigena sisokola lakhaya wanikati ufe inja vela usebenzile ofane nesi-ANC namhlanje ngizosihlala bathi mama ibuhlungu enatshela ngilungisela zona wathi umntanami okay ngoba sininzi ipolisi ugena abazali nomfazi nabantwana bakhe utshone emncane engenamfazi engenabantwana okay umama beyisaphila bampa 27,000 bampa 27 bathi banake-problem bathi sisazokuya into mali umama makhulu abenganto osebenzayo sizatazokuya bazosebenzisana bathi ipolisi ayenzile right now mthezicela basiphe iligasi kalingajabane efemeli ukuthi ipolitiki isiza abantwana nabantu baselokishini abangazenzi sithola ifount ngoba right now isibongo sasekhaya siyakati sigcwele yonke indaba mindajabane bafela mindajasikeningayitini akhona i-transfer so ngisecela ukuthi ngithembe kamseni kwabuzi lapho uyanazi ubhudombayinaimene uyayazi umsebenzi i-ANC nakho ngifeli ngisenajona i-university but angizange ngigeni